Oh amen, asibingelele bakaNkulunkulu egameni likaJesu. I am Prophet DR Vilakazi intabeni zaseStenga eShakaskrab eShayamong. Ngithi ngithathele ithuba lokuba ngedlulise naso isimemezelo noma ngedlulise nawo lo mbiko ophuthumayo. Ngomhla ka-10 January unyakeni ka-2026 siyobeke sinendumezulu uyomthandazo lapho sizobe sibheke khona empophomeni. Kuyobe kungumgqibelo ekuseni. Siyacela ukuthi abantu baphumelele ngobuningi babo ukuzothamela lo mthandazo lapho siyohlambulukela khona unyaka omuhle. Lo mthandazo uhlelwe kanje: kunemali ekhokhwayo ye-transport engango-150 ngalo loliyasuka, bese kuba nemali futhi ekhokhwayo esibiza ngokuthi i-cleansing fee. Kuyabhaliswa-ke ukuze sazi isibalo sabantu abahambayo. Uyafona ubhalise sazi isibalo sabantu abahambayo. Iposta iphumile ey'nkundleni zokuxhumana, ko-YouTube ikhona, TikTok ikhona, Facebook ikhona, zonke iy'ndawo ikhona iposta. Siyacela ukuthi abantu baphumelele-ke ngobuningi babo. uNkulunkulu anibusise. Nisazofona nibhalise. uNkulunkulu anibusise, niwadle kahle amaholidi nina nemindeni yenu. Abadrayivayo badrayive kahle, baphephe, nihlale niphephile emakhaya. uNkulunkulu anilonde, uNkulunkulu aligcine, size sibonane onyakeni ozayo. Siyabonga kakhulu. Amen.